Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn this to my ngane zesithembu. Ngisaqhubeka futhi nokuphendula imibuzo or comment section. Wekazi isigaxa sendaba lesi. Kunodade othi umayeni ujikelwe izinto idlozi because imali oyizinkomo zokulobola kayeni kwaphuma kwiphakethe lamakhumalo. Guys, useason 3 uthando nesithembu iwona la okuvela khona umshado kaMacele wesintu nomshado kaMayeni wesintu. Babuzile ezomndeni bahambe baya kwinkosi yesigodi bayobuza ukuthi le mishado le yesiZulu yenziwa kanjani. Ngicabanga ukuthi inkosi yesigodi lapha eMzumbe kaMadlala ufana nobaba kubaba uMseleku. So ngokuba umuntu omdala wabachazela ukuthi umshado wesintu ugcine wenzile lo wesiZulu njengoba beyamaZulu ubaluleke kuphi. Ukuze-ke ngiphendule lesi sigaxa sendaba reviewer season 3 because season 3 ila kuvela khona ukuthi nakho sekuphelele kaMacele sekuphelele kaMayeni. Kunengoma ya omunye ubaba kaMaskandi angikhumbula ukuthi uba lo othi wemama ubheka inkomo zami wemama beyangisebenzile. Angeke ngikwazi ukuchaza isiZulu kahle kodwa kunezinto engizibamba lapha nalaphaya. Izinkomo lezi ukuthi ngisebenzile kusuke kuyezigababa, kusuke kuyezigabhuda, kusuke kuyezigamalume lolobolayo. Kuyenzeka ke kwamanye amakhaya kube ubaba alobolele indodana yakhe. Njengoba sibuka nje izingane zasithembu uSibindi uba nawo ama-conversations nobaba uMseleku ngelobola ngoba ethi mhlambe engamsiza. Kodwa imindeni eminingi ayithandisisi ngoba bathi lesi sigaba kufanele usisebenzele ngoba yinkomo zakho. Oqala le jeni iloshadayo. La kuthanda nesithembu angiyitholi le ndaba ukuthi liphumephi ilobolo or le information uyithola kuphi kodwa iyisigaxa yona mawuyixoxa njengoba ngithole la kwi-comment section kwenye video engiyenzile futhi beyingahlangene noMakhumalo noMayeni beyikhuluma nje ngo-absent fathers, present fathers because kunento bese siyayixoxa ivideo ibinguMayeni kwase ngena ukuthi into mhlambe esiyenzeka kuSibindi because uSibindi evela sengathi ngizothini yabo uSibindi singakayi ekutheni uMacele wathini ngembewu kababa uMseleku mncane ngani indlela arizina ngayo. Mawukhumbula ku season 2 of izingane zesithembu uMayeni la iphatha khona ukuthi umehluko phakathi kweminyaka kaSibindi manje kanye noMseleku eqala isithembu, uMseleku wayenazi izinto zakhe. Waze wabala uMayeni ukuthi uMseleku ubesebenza wase uSibindi kanti angisebenzi. Yabo nje impendulo zakhe azivezi ukuthi useyindoda eya ekhaya lakhe uqala umuzi wakhe uzobeka imithetho khona abantu azophilisana nabo okhona umuntu azophila naye. Ngesikhathi ephendula ke uSibindi ephendula imfishimfishi ila size sithi kuthina uright yini uSibindi because uyo lofuna lesi sithembu kodwa kulento ayifunayo akanazo impendulo zakhona. Isuke lapho ke leyo nto ukuthi idlozi lishaya umntwana kuSibindi kodwa kahle kahle kuphanisha uMayeni because uMayeni ulotsholwe ngemali kaMakhumalo ngezinkomo zikaMakhumalo. Ngiyathumeka-ke mina guys mawungithuma futhi khona mawungithuma uzoba nochuku ukuthi kufanele ngibe mindful because indaba end le. Kodwa into engikhumbula ku-season 1 or 2 ubaba kaMayeni wathi into eyabanzima uMseleku esebuya okwesibili kubona ukuthi kwase kukhona uMacele. Why ucabanga ukuthi wenza ubugebengu obungaka?
Yes, akazihloniphe ezinye izinto zesiZulu, sike sikubone lokho. Sike sibone futhi ukuthi ayiboni isithunzi sakhe kwangathi sikhandwe imali ukunokulandela isintu kakhulu. Kodwa leyo ukuthi wena wathatha imali kaMakhumalo ukuthathephi? Siyobuka ku-season 3 we-Guys ngizonixoxela osekwazi lokhu hhayi mhlawumbe uzothola usubhoreka ngoba la siyemshadweni. La sifuna ukuthi ilobolo yini. Uma kuthiwa ngisebenzile iy'nkomo zami, wena yini ubuke ngathi umseleku kwimindeni ewu-4 ahamba ayongqongqoza kuwo ilo wakayeni obezowubuka ngo-V1s. Uyabo for effort makuchazwa ilento umseleku ukuthi uyisebenzele ile ya-second wife or third wife. Akaze futhi amchazele izinto eziningi. Uyabona nangendlela futhi yokuthi awuveli lo munye umndeni. Saye sabuza sathi omakhelwane anisondela kancane khona into esifuna ukuyibona ngoba ikhona ezinye izinto ongachazelwa zona oyifunda ubuka i-TV show. Laphaya kuthanda nesithembu ngiyakuxoxela ubaba uMseleku uyawusaba umndeni wakaMayeni. Angiboni ukuthi wayezofika nemali ayibolekile. Ayiboleke futhi kunkosikazi oza emuva angaqedile futhi naye eboleka ukuthi uyolobola. Kodwa-ke sizoyifuna ngoba kufanele ngiphendule lo we-Guys ngixoxela. Kunabantu laba bafike bephethwe umoya wempi babhala ama-comment abo ngibaphendule because mina ngiyakwazi ukulwa-ke ngalusa iy'nkomo mina ngiyakwazi ukulwa. Ngiyakubona futhi ukuthi uza ngamuphi ulayini ngikuthathe ngaleyo ndlela. So ngithi ngiyabuya usedilithile uqamba indaba engekho uzoyiqamba la afuna ukuyivukuza ngami. Khululeka-ke ngiyathumeka. Kodwa-ke ngithi nje sisayifuna ku-season 3 la kunemishado khona ngoba sibonile la okunomshado khona ukuthi inkomo ifile ngapha nangale ifile nenyongo ikhona nalokho okuphathayo kukhona kuphelele ku-season 3. Ukwenza kwaphelela kuMacele okwenza kwaphelela kuMayeni. Kodwa-ke sizofuna la esingase sithole khona ubufakazi bokuthi into yaMayeni ayiqondile njengobusho ngoba uze uthi wena ushaya idlozi. Niyawaqambela amanga amadlozi wemalo ingoba abantu abangekho abengeke bevele la beyichaza ukuthi hey anisiyeke. USibindi nje uyisanganisa elandela umseleko. Uyisanganisa ngokuthi ufuna ukuchomela ontanga yakhe. Into azifaka kuyo akayazi ngoba bonke abantu abadala asevele nabo la kule TV show bembuza uba nabo bazobamangala ebusweni bebona ukuthi hayibo ayikho lento. Abakhongi bakhe bokuqala bamangala. Sabona ukuthi hawu bamangele nje bayabona ukuthi hawu lokhu kusayingane. Ubaba owayezomeluleka wasala nje naye engasazi ukuthi uthini. Uma wakhe mayikhuluma naye uvele emtshela ukuthi awuthuleke manje ngoba awuyazi into oyikhulumayo. UMseleku usala nokuthi uzokwenza i-TV show eyohlala isikhathi eside. Le TV show noma ngabe ingaxoveka noma ngabe kunezimpi as long as igama labo likhona. Yikho-ke phusha uSibindi emsupport entweni ayibonayo ukuthi ayindawo. Leyo ukuthi imbewu itheni sithatha lezi impendulo zakho ukuthi yindaba ephendule engathi akayazi kwayinto eyikhulumayo kodwa iqalwe buye. Usuyithatha wayifaka-phi-ke ushawa idlozi kodwa leli dlozi lishawa uMayeni. UMayeni why ulotsholwe ngey'nkomo zakaKhumalo ngoba phela ziphume ezakaKhumalo ngaleso sikhathi ngoba i-period uMayeni alotsolwa ngayo akuveli ukuthi uMakhumalo ubesewubani kaMseleku ngokwe-TV show. Yabo ukuthi ungithumile-ke manje mase ungithumile futhi kuzoba wrong mase niyaxabana ngoba 2006 2007 la kuthiwa khona kayeni baba nenkinga yokuthi usekhona uMacele abababalanga kabani ebuya futhi. Hawu, maybe
yikho ubaba uMseleka engambizi ubaba kaMayeni. Maybe yikho ehambe engayi kuyena. Kuzovela lesi sigaxa. Wekazi niyithathaphi lezi ndaba? Walotsholwa ngemali kaMakhumalo. Uyazi ukuthi uMseleka uyindaba ecasule abantu abaningi ku-season 8? Ebacasule ilento ade eyiphinda ngoMakhumalo. Kodwa-ke ngokwakho uthi wena uMakhumalo ngaleso sikhathi ubese-financial stable ukuthi engaboleka uMseleka isamba sokuyolobola. Ngoba phela ngisho kuyimali, leyo mali ibalwa njengey'nkomo. Ma kusuke kulotsholwa kaZulu. Ngisho kuwo 10,000 bayabala ukuthi bawu-5. Mhlampe-ke kuthiwe-ke ayehleke. Mhlampe iqale ku-10 ithi 7. Noma ingabe sehlake ku-7. Mayiy'nkomo-ke iy'nkomo ngoba ziyaphila akukho ukuthi khona ezophindela emuva. Uhamba lowo eseplanini ukuthi ufaka 8 zihambe. Uma kukude kuleyo ndawo bahamba nomalume wakubo kamakoti beyozithenga ngakhona ukuze kuzoba lula behambe beyoyibona. Ukuze mase lufika usuku bayazi ukuthi inkomo yithathaphi. Abanye benze njalo. Ngoba phela manje kwesinye isikhathi kunzima ukuthi iy'nkomo zizosuka endaweni ekude kufanele ihambe nje uku-avoida izinto ey'ningi ezingaba wrong. Thatha umalume ngapha kuhanjeke la kuthengwa khona iy'nkomo noma futhi kuxoxiswane because phela ekugcineni bakho ubuhlobo. Ahambe kumalume ayibona iy'nkomo bey'thenge lapho. Wena uthi-ke uMseleka lo ocasule abantu ku-season 8. Yazi ngani? Ngoba lama paragraphs ehleze wabhala ku-social media ubekusho ngomlomo. Yabo lo 18 ahleze ukuthi she was 18 ukuphindile kaningi ku-season 8. Abantu baze badina. Pho mayethi she was 18 ubona ukuthi imali ibivelaphi yokulobola uMayeni. Wayexoxisene naye noma wamgebenga. Ngokubuka-ke futhi ibhifu phakathi kaMayeni noMakhumalo, yini ebezoyenza uMakhumalo ekhuthalela ukuthi akulotsholwe uMayeni ngemali yakhe? Ngebhifu nje oyibuka phakathi kwabo. Nezinto ekuvela ukuthi asizazi, nabo benza ngathi abazazi. Ninedrama. Yabo le drama enayo ile ngizongifunza yona-ke mina mahala ha, ngoba ngizokhuluma la, mase ngikhulumile soba nenkinga. Ngokubuka nje ukungezwani kwabo manje ku-TV show, yini ebizomenza ukuthi ekhuthalele uMayeni? Engakayazi yakhe indaba ukuthi iphelelaphi. Wayengeke pho ekhuthalela uMangwabe. Izoza-ke le ndaba le inde ukuthi usemshadweni. Umshado ku-season 3. Khona abawubuka-ke. Laba abangawubukanga yibona mhlampe sizothi sixoxa nabo. Kuwukuthi nje sengifuna ukwazi ukuthi ilobolo yini kanti? Ukulobola kuyini? Shuthi uMayeni uMrs Khumalo. Ngathi nana hayi ngeke. Drama yenu ngicabanga ukuthi nayo iyakhathala yabo. Hayi kukhona ukuthi unabalandeli kodwa enye into iyakhathaza ukuthi hayibo ningifakelani kulento. Besikhuluma ngobaba kuphela. Anything sebengikhuluma kule video angikhohliwe. Indaba ebikhulunywa ngeFather's Day. NgeFather's Day kukhulunywa ukuthi abantwana abaningi abakhulele emshadweni bona bakhula ngokubuka umama nobaba eduze. Mhlambe abayenzi lento yokubaleka, abayenzi lento yokuba absent. Owami kumbono uthi kuyiphutha lokho. Ngoba nalaba abakhulele emshadweni izingane zibhekwa wogogo. Uthola ukuthi ngisho ingane ivakashisiwe yena uyayiphuzela mangabe eyiphuzela. Uzenzela lento afuna ukuyenza ngoba ingane ikuphi ikugogo nomkhulu.
ngenxa yokuthi ugogo nomkhulu uzoba warm, kuzofihleka kumuntu obuka from a distance. Athi hawu cha, abe nalokho ngoba ingane ikuphi, ekugogo nomkhulu kubo. Kodwa kahle kahle abantu aba-present obani, ogogo nomkhulu kubazukulu. Umnikazi uphi, uzenzela umathanda. Omunye mhlawumbe ugroova ney'ntombi, omunye nje wenza yabo. Umehluko ube kuphi, ingane iyakubona lokho ngoba ingane phela ngoba iminyaka yayo ihamba iyazi ukuthi ebusuku ugogo nangu, ekuseni nangu ugogo, emini nangu, mabephuma ezumndeni nangu ugogo. Ubaba makuwubaba akekho, yena-ke akakwazi lokho because ama-memories akheka la emqondweni womntwana. Nakhona futhi uma kwenza kuthiwa kuyashopha, ugogo mhlawumbe uzogcina esebhajethela for umntwana ngoba azi ukuthi kubalulekile, athenge ugogo. Nengane futhi izokwazi ukuthi hawu, le kade sithenga mhlampe kuphi kumashophu ey'ngane besihamba nogogo. Ubekuphi ubaba ukuthi nje ingane ikubo, iyavakasha kanjani. Yena-ke ngokwazi ukuthi ingane isekhaya akhohlwe ukuthi u-absent yena ekhona. Angazi-ke nami-ke ngikhuluma kakhulu ezinye izinto zibuye ngiy'khulume ngingasazizo. Ingane iyazithola iy'mpahla ezintsha kodwa iyabona ukuthi hawu, le mali iphume kumkhulu, le mali iphume kugogo. Ebusuku ozothi good night enganeni yolala ugogo. Ubaba ubekuphi? Noma ngabe esebenza uyasenza nesikhathi. Cha, uthembe uma wakhe nobaba wakhe. Besichaza leyo nto-ke leyo ngoba la ku-social media beyikhulunywa ngokuthi kunomehluko. Umehluko awukho, ukuthi kufihle abazali. I-example yalento yiphi? Uthando kaSiningi. uMacele noSineyi abantu abahlukile kuThando, kodwa uThando manje kubukeka sengathi uMacele uma wakhe. NoMayeni nabantwana bakaSibindi, because uSibindi akayazi into yokuba umzali, akayazi. Ukuba uyayazi besizombona kula ku-TV show ukukhuluma kwakhe ukuthi ukhulumisa okomzali, ukhulumisa okobaba. Yena into yakhe ephambili yey'ntombi, into yakhe ephambili ukushaya isinqa, into yakhe ephambili uzogcina enesithembu. Ayikho into yokuthi ube nama-difficulties amangakanani or challenges amangakanani ukuze sinabantwana. Lento eyenzeka kuMayeni ukuthi ukhathazekile ngaye eyingane yakhe, yena akakwazi ukukhathazeka ngezakhe ingane, ngabe siyamuzwa. Akekho unkosikazi obengena la kule video ngoba besithathe uSibindi senze i-example yokuthi la ngumntwana osemshadweni kodwa usewubaba, upresent yini fully noma abazali bakhe abavala isikhala. Because abazali noma singathini ugogo nomkhulu bekhona ukuthi kuvunyelwene, kodwa nawe unendawo yakho ezomzali. Ngisho abazali bakho bengakusiza kangakanani kodwa unendawo yakho lokuthi uwe phela oqalile lento ukuthi ulethe umntwana. Wenze njani-ke wena mama, ubaba wengane? Bekhona abazali bakho bekusiza, benza futhi into efanele. Ividiyo beyingalokho. Sithe safika nje siba ngedlozi, siba ngelobolo laMayeni. Yingakho ngizonixoxela-ke ekuqaleni. Bathe ekuqaleni sibuka uSeason 3. USeason 3 ila uMseleku avala ngokuthi uyabonga ukuthi ugcine ekwazile ukwenza umshado yaMacele noMayeni. uMacele noMayeni bagcine bekwazile ukuthi beqedile, beba amakhosikazi aphelele kaMseleku. Ngokwesintu-ke ba amakhosikazi bonke ngoba izophinda ijiye futhi le video iye lapho ukuthi usho ukuthi mawuthi amakhosikazi aphelele ngokwesintu ngokwalento ababeyenza. Ngivale-ke le video kuyangikhathaza ukukhuluma kulezi iy'nsuku, ngifuna ukuphumula guys, kodwa kuyangibiza futhi.
Hayibo, kuyangibiza ukukhuluma nina. Niba lento engasayazi engasazi ukuthi nilwa lento engiyikhulumile. Mhlampe khona enye ividiyo engakhuluma khona into ongayithandanga, uyikho uvuka ngolaka lana. Lento oyikhulumayo uyithathaphi? Uma uyithatha kwenye i-channel, ngicela uthathe into oyizwe kwenye i-channel uyixoxe khona nalo oyikhulumayo ngoba uye ozokuphendula into eqondile. Uma uyithatha kwenye i-channel, khuluma nalo oyishilo kuleyo channel ngoba umuntu nomuntu uma ekhuluma into usuke ayazi noma kukhona la ayithole khona. Uma futhi sekuthi iyamhlula uzokuchazela yena. Mina nje ngikhuluma la kukhona konke ukuyima engikwenzayo, ngiyakwazi ukuphendula into eshiwo yimina. Angihlulwa into engiyikhulumile. Ngisho ngabe kuthiwa amanga aqanjwe yimi, ngiyakwazi ukuwadefenda, ngiyakwazi ukuwaphendulela. Manje vele ngixakeke ukuthi hayibo sekwenze njani? Ningavumi umayini idlale ngani enicontrol kanje. Isithembe esabo phela. Sina basho bethi bazosikhombisa ku-TV. Sababuka-ke, sahamba nabo ibanga elide. Kodwa mase kunje, hayi.